Sambonga uNkulunkulu ebusuku. Sibonga ithuba siboleke lona. Ifuna nje sikhumbuzane bafowethu ukuthi noma ngathiwa sibuse kangakanani emhlabeni, noma kuthiwa sibahle kangakanani, noma kuthiwa sisatshwa kangakanani, noma ngathiwa si-achieve izinto ey'ngakanani, noma ngathiwa ushadele kuphi, washadwa ubani, noma kuthi uhlala kuphi, but kunomnqamula juqu empilweni mhla ukuphela ukuthi kunosuku uNkulunkulu alibekile kulo nalo phila emhlabeni, noma ngathiwa unamalini, noma ngathiwa uhlonishwa kangakanani, ngeke uleqe lolo suku. The reason why sikhumbuzana lokho is because ifocus yethu iningini lethu kusukela kubashumayeli, abazalwane bethu, abakhonzayo, osisi bethu, omama nobaba, siphile sengathi siyophila emhlabeni forever, and sifisa siphile sikwazi ukuthi ilo naloyo uney'nsuku uNkulunkulu ambekele zona. Noma ngathiwa umbribe kangakanani uNkulunkulu, lolo suku alibekile angeke ulidlule. So ke ekumanipulateneni kwethu noku-abusana kwethu, kunabantu besilisa aba-abuser amakhosikazi abo, kunabantu besifazana abamanipulata amadoda abo, kuney'ngane ey'xhaphaza abazali, kunabefundisi abaxhaphaza abazalwane, bese kunabazalwane abaxhaphaza laba abathunyiweyo. Siphila noma kanjani, kunezinto ezenzekile emhlabeni engaziwa ukuthi zenziwa wobani, bazenza mhla zingakhi. Abanye bathwesa amacala, abanye basikhuluma-ke badonsa iminyaka ejele ngamacala abangawazi, abanye badutshulwa lezi zinto abangazazi, abanye bagqitshwa akwaziwa nokuthi bagqitshwa kuphi, bagqitshwa wobani, abanye banemibuzo engaphenduleki kuze kube namhlanje. But kunosuku la khona uNkulunkulu elibekile empilweni yaloyo naloyo ophila ngaphansi kwethunzi lelanga ukuthi malakhe lake lafika lolo suku akekho noyedwa oyokhe edabula ngalelo suku, ngoba uNkulunkulu uyena ogcinayo ey'mpilweni zethu sonke. So ke sifisa sikhumbuzane ukuthi noma ngathiwa usigebengu kangakanani, noma ngathiwa umanipulate abantu ngayiphi indlela, yazi ukuthi kunosuku la khona ukugcina usimakade. Lokho sifuna ukukhumbuza nabafowethu abalanda iy'nyoka, abafowethu abalanda ama-Illuminati, abajoyine ama-Illuminati, abafowethu abajoyine i-cult because of ifame ne-wealth, ukuthi noma bangaba nemali badume baziwe babongwa abantu, kunosuku uNkulunkulu alibekile eliyofikela noma ubani emhlabeni. Liyofikela ocebile, liyofikela ompofu, liyofikela omuhle nomubi, liyofikela ohleli kahle nohleli kabi, ukuthi ekubuseni kwethu nawo wonke amaphawasi asiwalanda embusweni obumnyama, nayo yonke inkohliso esiyenzayo ukukhohlisa abanye abantu ngazo zonke indlela. Abanye bethu simanipulate abantu, sibe namabandla amakhulu, sibiza ngama-founder, sibiza ngazo zonke izinto. Kodwa noma sikwenza lokho sifisa sikhumbuzane ukuthi ngelinye ilanga futhi unonembeza wakho uyasho, uyakufakazela ukuthi ngelinye ilanga uyofa. Lukhona usuku uNkulunkulu alibekile ngeke uleqe, lukhona usuku uNkulunkulu alibekile okuyothiwa-ke imizamo yakho nako konke ubuqili bakho nokumanipulate impilo zabanye abantu baphilisa kabuhlungu ngalelo langa uyothi mase ubeka phansi ijoka bese kugcina usimakade. That's why namhlanje ngifisa sikhumbuzane. It seems like mawubuka ibandla lanamhlanje engathi siyokhonza forever. Ibandla lanamhlanje ngathi abafundisi bethu bohlala beyabafundisi forever. Mawubuka ama-worshipers namhlanje ngathi emhlabeni siyohlala la forever, noma siyophinda sibuye la. Kodwa kunala kumele kuyojikwa khona, uNkulunkulu ahlunge, akhipha amabibi, akhipha ameva, akhipha iy'mbuzi phakathi kwey'mpisi, akhipha iy'mbuzi phakathi kwezimvu, ehlukanisa abakhethiweyo abaphile ngokwentando yakhe, ehlukanisa abaholwe inyama nabalidwe inyama nabadirectwe iy'nkanuko zenyama.
kwehlukana kulabo abaphile ngokwecebo lakhe nabayihlukanisele yena. La emhlabeni siyophila ngale ndlela esithanda ngayo, siya noma ikuphi senza noma yini kodwa lukhona usuku eliyofikela noma ubani, nokwandlwana, nohlala eSantheni, nohlala eMhlanga, nohlala eBhalithu, nohlala emahlathini, nolala emkhukhwini, nolala edolobheni embatha amakhalibhoti, nolala ngoking noqueen. Lukhona usuku noma ubani eliyomfikela. Nabo bonke abantu that they are using their knowledge strategies ukumanipulate impilo zabantu liyobafikela lolo suku. Lakhe lafikela enye indoda lolo suku eBhayibhelini kuthiwa leyo ndoda yayicebe kakhulu, abebephila ngaphansi kwayo yayibaphilisa ngalendlela yona yayithanda ngayo, yayincamela ukuthatha ukudla inikeza izinja kunokuthi inikeza abantu abaswele, kanti ingazi ukuthi kukhona usuku lokho leyifika. Lithi iBhayibheli yathi ifikela ngalolo suku yaphaphama kwenye indawo la khona kugcina uNkulunkulu khona, la khona kungasebenzi imali yakho, kungasebenzi igama lakho, kungasebenzi isibongo sakho, kungasebenzi level yemfundo yakho, kungasebenzi ama-degree nama-diploma, kungasebenzi ubuhle, kungaziwa ukuthi wena ubani, okugcina usimakade khona. Yathi phaphama kuleyo ndawana. Lithi iBhayibheli yezwa indawo yayihleli kuyo ukuthi ihlukile kule ndawo esuka kuyona. Ubona la uhleli khona kunama-aircon, kunama-heater, kunenye indawo la khona ucontrol uNkulunkulu ukuthi kudeserve ukuthi la uhleli khona kube njani, uyena okunikeza isimo saleyo ndawo ukuthi kumele kufudumale noma kumele kubande, ngoba uyena ogcinayo. iBhayibheli lithi leyo ndoda yathi phaphama ngale eyazwa kuleyo ndawo ukuthi ifudumele, yacabanga ukuthi kuleyo ndawana kwenziwa njengoba kwakwenziwa emhlabeni. Ithi wathumela uLazaro efaka umuno wakhe emanzini azothele olimini lwami ngoba kule ndawo kuyona ngifudumele. Kwathiwa isystem yakulahleli khona ifana ngale la kuhlala kuthunyelwa khona, ahlala kumanipulate abantu, la abantu bamanipulate ngenxa ukuthi abathile banemali, la khona abadeserve ama-position ethile abawatholi because there are people abasebenzisa imali yabo la kumanipulate abantu because kunabantu abathile abazana nabantu abathile. La kusebenzi la idouble lapho nokuthi ubani wazana nobani akusebenzi, la kugcina usimakade. Izinto zala zenzeka, ayikho into enzeka ngemuva, akubypasswa la. Ukuphela khona kuyofika emveni ukuthi sibaxhaphazile abaningi, emveni ukuthi siyikhiphile izisu, emveni ukuthi siwakhulelisile amantombazane saphika izisu, emveni ukuthi sibamanipulate ngazo zonke indlela, sabaxhaphaza, sabahleba, sayenza yonke into esiyenza emhlabeni. Kodwa ukuphela khona kuyofika ngelinye ilanga la khona wonke umuntu, umshumayeli, umdlali we-keyboard, iworshipper noma ubani ayothi imidlalo yami nemizamo yami ngizame kwaza kwaphelela la. Naw manje kumele ngithatha ilukuzana iphepha lami ngilinikeza usimakade bese kuba yena osho ukuthi uphile kanjani khona ekugcineni kagumbi the end will come. Kuyofika ukuphetha umnqamla juku uyofika la khona kuyogcina usimakade okuyosho yena, kungeke uyobe kukhulumela ukuthi wenze kahle athi ngiyamazi uzalwa u-anti sasizalwa naye sasifunda naye. Cha, kuba ama-result eqhamuka kuNkulunkulu ukuthi yes ukwenzile kodwa awuyenzanga ngokwecebo lakho. Ngifisa mina ebusuku sibe nalo mqondo nganza kwethu ekuphileni kwethu nasekuxhaphazeni kwethu abantu nasekuphiliseni abanye abantu kabuhlungu ngenxa yelevel yemfundo, yimali zethu, ukuthi thina sazana nobani, sazi ukuthi kodwa ngeke sibaxhaphaza forever. Lukhona usuku elokugcina ngci usimakade elifakile, angeke kube noyedwa oyoyicela ngale ngoba unemali. Ayimali zakho, ubuhle bakho, yonke into onayo, iposition yakho, ibhamu zakho, everything kuyosala la. Khona the end will come. Usiphetho sona siyofika. Uthi uJesu Matthew chapter 24 uthi siphetho kwabanye sabafikela, it was business as usual. Mhla kufika isiphetho ngoba siyafika, sifika kwabanye behlelile athi kulonyaka makushaya uDisemba ngifuna ukushaya iBraai kufika isiphetho. Uhambo lo muntu nomuntu lesiphetho sakhona enesimiswe uNkulunkulu. Izinsuku zokuphila kwethu zimiswe usimakade. Bahamba abanye babahle, bahamba begugile, abanye bahamba imizimba seyivithikile. Bese siyoma phambi kwaNkulunkulu bese ubuza ukuthi uhambe kanjani ezinsukwini zokuphila kwakho. Isiphetho khona siyofika.
the end will come. Abanye bethu singanawo amandla no connection, singanabo nobhuti abakwazi ukusilwela nabantu abakwazi ukusikhulumela. Abanye bethu abakwazi ukusebenza ngoba banabo connection. Kunabantu abamanipulatwa ngoba bazani nabantu. Kunabantu abahlushwayo ngoba vela bazalelwa kwandlwana. Kukhona usuku la khona umnqamla juqu wonke umuntu ophila ngaphansi komhlaba. Uthi uJesu kuMateyu chapter 24 uthi lolo suku lakhe lafika ababe bephile insukwini zikaNoah lafika, it was a business as usual. Kwakujwayelekile kwamaphathi kushadwe kuphuzwa kwenzeka zonke izinto, not knowing ukuthi kunomhlaba wokuphela. Lithi iBhayibheli lathi lifika lolo suku lina izulu abantu bajabule bathi asiyotshala kulonyaka, not knowing ukuthi kwakusuku lokugcina. Bangazi umhla uphela uyofika, ufikela wonke umuntu ophila ngaphansi kwemthunzi welanga, wethu siyathanda noma sithanda kodwa uyosifikela umhla wokuphela. And sifisa bafowethu ukuthi ikhuluma lento le sikubeke emqondweni wethu ukuthi ngelinye ilanga koba kumlando bakhona bakhe baphila ngaphambi kwethu abebehlonishwa besatshwa, abanye kwabuthiwa won't never die, babethi abengeke bafe, abebesatshwa banezibhamu ezinkulu, abanye bebenezimali ongeke ubabophe, ungabopha imali yabo ayibona. Kanti kunosuku la khona uNkulunkulu ethi bonke abangamaphikankani bayosha njengamabibi. Asifundeni ku2 Corinthians chapter 4 verse number 17. 2 Corinthians chapter 4 verse number 17. This is it's a reminder for everyone. La uhleli khona kulo muzi ohleli kuwona nezingane zakho, kuleyo mpilo yokumanipulate impilo zabantu, indlu ohleli kuyona kunabantu abakhala inyembezi namhlanje ukuze wakha lelo shati yolishiya ngelinye ilanga. Nale mshado ongene kuyona abanye bangene ngemithi badlisa amadoda ukuze bangena kulo mshado. uNkulunkulu yokwambula ngelinye ilanga ngoba siyafika isiphetho, bese lona lo abuka la asuka khona uhambe kanjani kuze kube namhlanje. That's why ke lithi iBhayibheli mawulizwa nokulizwa izwi lenkosi ungayenzi likhuni inhliziyo yakho, ngoba indlela esiphila ngayo nangendlela esihambe ngayo iloko kufika kucaca mase sime phambi kokaSimakade ukuthi asihambanga kahle. Kunabanye abakhala inyembezi ngenxa yethu. 2 Corinthians chapter 4 verse number 17 uthi ngakho ke usizi lwethu olululana lungolomzuzwana luyasisebenzela isilinganiso esikhulu kakhulu senkazimulo emiyo yaphakade. Usizo lwethu esiphila kulo manje lungolomzuzwana. Lokho kuchaza ukuthi noma ngathiwa ikuphi lokhu okusenza singabi nokuthula noma kwenzeka manje, but there is one thing that we know ukuthi is temporary. Noma ngathiwa izifo ezihlasela emzimbeni yethu ezenza ukuthi impilo yethu iba sosizini kungokwesikhashana. Nakwelelo usizo ke esibhekane nalo manje lungolosikhashana lusebenzelana, liyasisebenzela thina ukuthi osizwini nasekushayekeni kwethu nama disappointment ethu ikhona kusilidela ekuthenini simkhonza kakhulu uSimakade. That's why oculayo ke athi kuyithunya zokungisiza ziyangisondeza enkosini. Yilolu sizi ke esibhekana nalo elingolwesikhashana. Abanye bethu badivorcwa, abanye bethu bayagula baphila ngamapilisi, abanye bethu ba-reject, abanye bethu badaleke ngalendlela ukuthi abakwazi ukuzamukela, abanye bethu bayenza amaphutha angeke bakwazi ukwarabha empilweni zethu. Lolo sizi esibhekana nalo okwamanje liyasisebenzela ke thina ngoba ilona lisenza ukuthi simfune kakhulu uNkulunkulu. Lolo sizi elenza ukuthi abanye bethu basireject, bangasisondezi eduze kwabo, satholakala sisewilderness sisodwa. Ikhona kwaselekelela ekuthenini simkhoze kakhulu uNkulunkulu ngalo lolu sizi lwesikhathi, ngoba noma sa-rejectwa we know ukuthi sa-rejectwa okwesikhashana. Noma kuthiwa siyaswela siswela okwesikhashana, noma kuthiwa siphila ngama-ARVs siwaphuza okwesikhashana, noma kuthiwa sinema-high blood sino-sugar diabetes yonke into echazwayo, we know ukuthi kungokwesikhashana
lolo sizi lolo lona lisenza kakhulu liyasebenzela thina ekumfuneni kakhulu simakade, because we have got this thing in our mind ukuthi this thing is temporary, kungokwesikhashana ngeke sigula forever. Athi chapter 5 umpostoli Paul uthi siyazi ukuthi umzimba wethu oyidokodo, lento yidokodo itente elimisiwe lungokwesikhashana. Lo mzimba lo noma uthi uyellow bone, noma uthi dark beauty, noma uthi une six pack, une bright pack, idokodo leli. Uthi uma kuthiwa liyadilizwa, ngoba lidilizwa ngazo zonke indlela, sinesakhiwe singakhwanga ngezandla zabantu, lesi sakhiwe sisezulwini, ngoba we know ukuthi imizimba yethu noma inhle inama-hips inama-kefa inama six pack ingowesikhashana. Asibambeleli ngokwestructure sasemhlabeni, ngoba we know ukuthi everything eyibonwa ngamehlo temporary, ngoba siyazi ukuthi ekubukeni kobuhle sikubona ngamehlo nazo zonke izinto esizibukayo, amabhilidi, imoto, amafoni, whatsoever siyibonayo, we have got this understanding ukuthi this thing is temporary. Noma kathiwa yakheke ngayiphi indlela i-temporary, noma kathi indlu yakho uyikhonke ngayiphi indlela i-temporary, kuyosala kube umlando. Ngelinye ilanga kuthiwa kwakuwumuzi kaZwana lokhona indoda yayiphilela ingokwesikhashana. Yes, umhlaba kuphela, the end will come. Everything is temporary. And impilo kulesi sikhathi yenza abantu bacabanga ukuthi will be here forever. It's a lie. Satan ufuna ukukwenza uzukhola ukuthi imshikashika yakho yonke yokucabanga impilo kulesi sikhashana yona eyokugcina kuze kube phakade. La sidinga amakinati. Everything esenza emhlabeni yamakinati ingowesikhashana. Ekugcineni kuyophela. Mina ngiyabazwela abafethu abahambe balanda inyoko ukuze baye namabandla amakhulu abahambe bojoyina umbuso bomnyama, ama-secret society, so that baba namabandla amakhulu. Is temporary. Noma ngathiwa una 1,000 yama-members in the church is temporary, liyophela ngelinye ilanga lelo bandla kwa wena uhambe bese uyu-account ukuthi this 1,000 followers abebekulandela wawubayisa kuphi. The end will come. Everything is temporary. Nezinqa zakho nama-hips akho uyolanda ngelinye ilanga ukuthi lama-hips wawunawo u-attract abantu utshekedula kwawo-Facebook udlalisa izinqa namabele uli account, because nobuhle bakho butemporary. Usizi-ke umpostoli Paul encwadini yabaRoma uthi iy'nhlungu noma iy'nhlupheko zesikhathi samanje azikulinganiswa nenkazimulo yokwambula kuthina. Usukubusiseke kakhulu phela kulo mhlaba wazi emshadweni wakho, emsebenzini wakho, ezimalini zakho, ukuthi everything esinayo as a family is temporary. So we have to invest kahle ngoba kuyophela ngelinye ilanga. The end will come. Mhla ukuphela uyofika ngelinye ilanga. Uyofika kwabanye bangalindele. Njoba sikhuluma kumanje bakhona abadla ngamapayipi. Khona bayesesibuke ezibukweni ukhuluma umlando esaphila angakalala emathuneni ukuthi ngangimuhle kushaba amaziko ukuthi lo sisi wedlisa ngezikhathi zakhe. Umhla uphela uyofika, and umhla ufika umhla uphela, everyone must account inquma iphilile emhlabeni. Nabantu abadla ngamabhodlela badla ngamapayipi ngenxa yezinqumo zakho. Everyone will account umhlazana ukuphela kufika. Kumele ukwazi lokho. The end will come. Athi verse number 18 la ngifuna khona uthi thina ke yabona ela singena khona bafethu makhona ongizwayo, ela singena khona ku verse number 18 uthi thina asibheki kokubonwayo kodwa kungaboni ngokuba okubonwayo kungokwesikhashana kepha kungabona okwaphakade. Ngiphinda verse number 18, 2 Corinthians chapter 4 verse number 18, thina ke shothi mina nawe sinolwazi ukuthi noma kathiwa umuhle noma uthi umi kahle noma uthi udrive enhlobone emoto enesonto elukuzaneni elukuzaneni esondo emhlana noma uthi ulala endlini evulwa ngama-remote noma uthi ulale kuphi, thina siyazi ukuthi umpostoli Paul uzisho yena nabanolwazi oluphelele ukuthi kodwa ke thina noma uthi sihlala kuphi noma uthi silala kuphi noma uthi siphila nobani noma uthi sifunde kangakanani asimi ngezinto ezibukwayo nezibonwayo uthi because we have got this understanding ukuthi ngokwasystem kaNkulunkulu okubonwayo kungokwesikhashana. Anything oyibona ngamehlo iphelelwa isikhathi uthi thina ke sibheke kokungabonwa because we have got this understanding ukuthi lento ingabonwa iyaphakade. Bafowethu, the end will come. Kuyophela konke ukubona ngamehlo. That's why ungabaphilisi kabuhlungu abanye abantu ngenxa yokuthi nama diploma nama degree mangabikho abanye
abantu abayibona bangalutho ngenxa ukuthi unezinto oyibukayo because everything oyibona iyophela. Thina sakhulela ePitori kwakunamantombazana amahle awuthi mawuqhamuka uzintamo yakujika kanye nangendlela emuhle ngayo uzuthi wazi wamuhle lo sisi. Namhlanje mawungababuka ungaze baphika ukuthi yibona ngoba everything oyibona ngamehlo yaphela, izinqa ziyavithika, umzimba uyabona mase kufike ukuphela kwezinto ezibonwa kwala noma uthi uphahleka ngodaka ufaka main station ufaka kuyasho ukuthi lolu dokodo lolu liyasho ukuthi salikhathela. We know Apostle Paul siyazi ukuthi okubonwayo noma yini oyibona ngamehlo ingeyesikhashana kodwa lokho kungabonwa kwaphakade uthi thina ke sibheke kuloko kungabonwa ngoba siyazi lokho khona kwaphakade. Ngayikhohlisi ngempilo kulesi sikhathi, ngayikhohlisi ngempilo ephila kulesi sikhathi. Abanye abantu bahamba bolanda inyoka, bahamba bolanda imithi, bahamba bayothwala, bahamba bolanda intambo, bahamba bayofuna imithi ukuze bakwazi ukuphila kahle ku temporary. Kuyophela ngelilanga, kuyofika umhla wokuphela bese kuchaza ukuthi wabheke entweni bafethu ukuphela kuyofika. Ngeke ubamanipulate njalo ukuze kube phakade abantu. Kuyofika la khona kugcina uNkulunkulu. Ngeke abanye abantu bakhala inyembezi ngenxa yakho. Ngeke bahlukumeza kuze kube sekugcineni. Ukuphela kuyofika la khona amandla akho nawo connection bakho bayophela khona bese kucaca ukuthi uNkulunkulu ogcinayo. Umbhalo wezenzo wasidala ngagazi linye. Lokho kusinikeza iqiniso sokuthi wonke umuntu okhona emhlabeni wethu mnyama yellow bone mfishane mude sadalwa ngoNkulunkulu. Uthi number 2 wasidala ngagazi linye kusho ukuthi noma ngathi uhlala kuphi igazi awunalo nenginalo lilodwa wasibeka ebusweni bomhlaba. Kusho ukuthi uNkulunkulu wadecide ukuthi mina ngiyozalelwa kuphi wena uyozalelwa kuphi. Akubanga ichoice yami, ichoice yakhe. Okusho ukuthi masiphila emhlabeni ilona lo siyambongela la azalelwe khona nalo ozalelwe khona kube ichoice kaNkulunkulu. Ungaba manipulate abantu. Everything kulomhlaba kungokwesikhashana. Uyeza umhla wokuphela. Uyeza. Abanye boshiya yonke imizamo yabo emhlabeni. We've got people right now as we speak ababhisi that they are building future abangeke babakhona kuleyo future ngoba imshikashika esishikashika emhlabeni iyizeleze. Imizamo yonke esizamayo iyizeleze if uNkulunkulu angasona iphathi yemizamo yethu. Ukuphela kuyofika. Abanye kwabafikela basanda kufika emshadweni efika nje kufika ukuphela. Athi ehlala evike emshadweni kwashona umyeni, ehlala evike emshadweni kwashona unkosikazi. Ucaca ukuthi uNkulunkulu ogcinayo. Now kuyisikhumbuzo ekuphileni kwethu. Enye izinto eyayenza abapostoli bakhonze kahle, bangancengwa, bangacelwa, babe nalomqondo ukuthi uKristu angabuya noma yini. Namhlanje sikhonzisa izingane zabazalwane ngafuna ukukhula, nengafuna ukusizakala, ifuna ukuncengwa. Njalo ifuna ukunikeza amademo, njalo ifuna ukunceliswa, ziyancengwa, ziyacelwa. Impilo yabo bozobolala emathuneni. Akukho la khona bayimisela ukukhula. Bafinyelele ebudodeni buphelele esilinganisweni sokukholwa. Okwazini uKristu bayingane bozobolala emathuneni. Boza bafikela usuku lokulala basancengwa. Kuyofika kodwa umhla uphela kodwa uyofika. Apostle Paul uthina ke okusilekelelayo ukuhambeni kwethu ukuthi asibheki kokubonwayo. Lokho kubonwayo ke asimile ngakho, asimile ngobuhle. Abakhe bangena emshadweni babuka ubuhle bamantombazana, ebuka ama hips. Namhlanje usebhodweni elincane uyavutha ngoba wabheka kuloko okubonwayo kungokwesikhashana. Bayokutshela abashadile namhlanje washade emuhle usisi. Namhlanje aka nawe uyamphika ukuthi yena umkakhe wama ngobuhle kanti ubuhle buyaphela. Omunye washada omunye ngoba une bright pack une six pack. Namhlanje ubhuti ushaya nge bright pack, i six pack ayisela. Uzambuza wena sovila pha kakhulu umkhabo ongaka kuyaphela. Lo sisi wamaapproachile ngethela ngabantwana namhlanje awazi noma wenze njani izitho seyishila akusaduduleka usayichaza na ukuthi izinto ezibukwa siyi temporary. Asikwazi ukuthi masiphila sihamba sibuka izinto ezibukwa ngamehlo ziyaphela. Mongena esitolo uthenga isingo sibhaliwe ukuthi expire ubisi libhaliwe, imoto yasho ukuthi after ama kilometer nje ding service after leso sikhathi sinje se expire everything, yonke into ene guarantee kuyasho ukuthi emhlabeni
ayikho into etemporal ungami nezinto ezibukwayo. Apostle Paul because wayenayo this understanding mekhuluma no Timotheo ku 2 Timothy chapter 6 verse number 1 Timothy chapter 6 from verse number 7. Timothy wayenalo lolu lwazi lokuthi asingabuka izinto ezibukwayo, singami ngezinto ezibukwa abantu. Namhlanje kunosisi nje basikhuluma kanje aba reject umshado ngenxa yobuhle babo. Yabo abana this attitude ukuthi angemncengi mina umfana vela ngimuhle abafana bayangifuna, not knowing ukuthi lobo buhle bakho lobo ugcina sekusala ikhala nesimongo kusho ukuthi wayemuhle lo, kodwa kuyasho ukuthi unebanga elide ethi uhamba ubuhle bakho ugcine bubomlando. Wayengazi ukuthi noma emuhle ngeke ahlale emuhle ngoba yonke into ekhona kulomhlaba ibekelwe isikhathi, kunesiphetho emhlabeni. Uyasho nje namhlanje ukuthi kodwa ngosami ngezikhathi zami ebuka bonke labo aba rejecta ngenxa bangasona ama type yakhe, ebuka ngendlela emingayo nangempilo laba bantu bathi are not my type, not knowing ukuthi la kusemhlabeni. U1 Timothy chapter 6 verse number 7 umpostoli Paul usachaza yona le yasemhlabeni, uthi umpostoli Paul ngokuba asilethanga lutho ezweni kusobala ukuthi singemuke nalutho futhi. Awanda bangaka abaphila kulomhlaba ezimalini zabo nasemsebenzini yabo nasenganeni zabo namaposition abakuona nelevel yemfundo abakuyona ukuthi mhla kufika umhla wokuphela when the end comes akekho umuntu obuyele emuva nalutho. Umpostoli Paul kusobala vele ukuthi mhla sifika la sasingaphethe lutho. Awufikanga nama-hips la, awufikanga la wena ucebile, awufikanga wena nama-braypack namabanibani la. Uthi masifika umpostoli Paul kusobala sasingaphethe lutho. Ngeke kwafika nama-ranger, akekho kwafika nama-double store, akekho kwafika ne-position, akekho kwafika nama-connection. Umpostoli Paul kusobala futhi umhlazana umnqamla juku ufika siyobuyela emuva singaphethe lutho. I wonder bangaka abanawo lo mqondo ukuthi mhla usimakade ngimemeza ngiyobuyela emuva ngaphethe moto, ngaphethe washi, ngaphethe noma bangagqokisa impahla zakho Abito Dolson Gabbana ziyosala emathuneni. A perfect example yokuthi ngempela masibele emuva soba singaphethe lutho yithuna, asikho sidudla, asikho silenda, akekho mikahle, akekho nesishwapha, akekho cebile, alikho hello born, alikho dark born. That is a sign ukuthi everyone mase sibuyele ekhaya soba singaphethe lutho, soba sifika lapha singaphethe ukujima kwethu nemizamo yethu kusobala ukuthi ngempela mhla sifika kulomhlaba sasingaphethe lutho futhi masibuyele emuva. Mina ngiyokutshela uyobuyela emuva ngelina uyokufika kuphela kuyofika, the end will come. Kufika ngazo zonke indlela, kwabanye kufika ngeingozi zemoto, kwabanye kufika ngezibhamu, kwabanye kufika ngokugula, kwabanye uyabona lokhu, uyabona njengoba udla amapilisi nje ukhala ngamadolo, ukhala ngohayihaye, abakhonga bakutshela ukuthi lungisa ukuphela kungafika noma yinini. Kwabanye uNkulunkulu benzela umusa badonsela entambende, kwabanye kuvela kubajuma belele uthi ulele uthi uplane sasiyovuka ukuthi uthi wasekubedini la kusemhlabeni la. The end will come. Phila ukwazi amase ukuxhaphaza abantu bakhala inyembezi. Kunabantu besilisa abaxhaphaza amakhosikazi, abashaya amakhosikazi abo. Umuntu wesifazane uphila kabuhlungu umshado akawu-enjoy ngoba ushadena nalo ibhubesi limphilisa noma kanjani. Ngeke ube uGoliath forever. The end will come. Khona la kuyophela khona amandla akho nobugoliathi bakho nobuqili bakho nokuba uJonas nobuJonas bakho. Khona la kuyophela, ngeke umchaphaza forever unkosikazi wakho umphilisa noma kanjani. Ukuphela kufika ngelilanga la khona kuyocaca ukuthi uNkulunkulu ogcinayo yonke imizamo yakho nemikhuba yakho kuyocaca. Ngeke wenza lempilo forever. Ngicaphaza ukwazi xhaphaza ubona kunamadoda axhaphaza amakhosikazi angekasho lutho. Abanye vela abazalelwe emndenini la khona abasana family, akasana backup, akana background, akekho vela umuntu uzomkhulumela, akekho umuntu vela umxhaphazela khona lokho ukuthi vela awunamuva, awunalutho, vela ngeke ayendawo. Umxhaphaze vela ngoba uncenga ishelter, uncenga isinko, uncenga ukulala, kwenza noma yini. Kodwa I'm here to remind you ukuthi ngeke umxhaphazo forever. Likhona usuku la khona sonke siyosuka inyembezi. Lithi iBhayibheli kulandawana seyakuyona ubumnyama buyoba bungasekho. Lithi iBhayibheli uJesu uqobo uyoba ngokukhanya kwethu.
thiwa behleli phakathi kwabe besula inyembe zibonke abakhalile ikhwaga lezi zoba sekwenye indawo ngeke uyiphila lempilo forever. Apostle Paul ke uthi kuTimotheo, when you are preaching the gospel, when you are teaching the gospel, yazi uhamba unalomqondo ukuthi asizanga nalutho emhlabeni, kubeke emqondweni wakho. Uma wakho kubeke emqondweni wakho ayikho into yokho uyimisa ibe unumber 1 einsukwini zokuphila kwakho. Noma thi imali yakho, noma thi umsebenzi, noma thi umshado, noma thi uyingane, noma thi yini, noma thi yindlu, makungabikho umuntu ophila kabuhlungu because wena you have got something. Asilethanga lutho emhlabeni, kusobala futhi ngeke sibuyele lutho nalutho emuva. Bambalwa bana disunderstanding. Ukuba unayo disunderstanding bebengeke bonke abantu baphila kabuhlungu ngenxa yakho. Kunabantu besifazana abaqhaphaza amadoda. Indoda iphendeka ivolo ekhaya, ihlanganyela nezingane. Indoda ngoba ayiselutho lekhaya ngoba ayisebenza ayina income, ayisahlonishwa. Uyihlanganyela nezingane kuba ngathi akuseni ubaba lekhaya ubizwa ngelo ekhanda elikhulu. Uyomchaphaza kodwa hayi forever. Ama principle uNkulunkulu wamisile ukuthi the man is a leader, the man is the head. Kumiso simakade wethu unemali noma kana imali. Leyo ndoda ngeke uyixhaphaza kube sebegcineni. Ushiye endlini uhamba uyolala namadoda ama-hotel ubhukela ukuthi uzamela yona ngoba vela ayisebenzi. Unamadoda azafisa nokuyibulala ngenxa ukuthi ashada amakhosikazi asebenzisa ubuqili ukumanipulate indoda ngoba uyi-interpreta njengesithutho ngoba akhona amantombazana, bakhona abantu besifazana abathola amadoda aphila nanengqondo narizinayo baba-interpreta njengeyiwula ekulungeni kwabo. Uyomxhaphaza kodwa hayi forever noma ngeke akubone kodwa yazi ukuthi ukhona umhla wokuphela simakade ubekile. Lela uyobona khona ukuthi you were not clever enough because uNkulunkulu ukubhekile. Xhaphaza le ndoda wenza ngayo yonke indlela. Kunabantu besifazana abaney'nganda, indoda yazi ukuthi azona ingane zakhe bayakhohlisana nobhululu bakathi ungasho kuyophela umendo noma ngindoda ingane. Yabona yonke impilo yakho iphila kunamafayile ebuku abekiwe mhlazana kufika leli langa ayohambulwa wonke kuthiwa yiwuwe lo. Lithi iBhayibheli lami mhla esahlulela uSimakade kuyosho thina ukuthi ngempela uNkulunkulu wethembekile usehlulela ngolungu ukuphela kuyofika. Noma ubani ophila noma kanjani oyenza noma yini akube khona umqondweni wethu ukuthi kodwa kuyofika umhla ukuphela. Obhuti bethu abaxhaphaza usisi bethu hambelala nabo ebexhaphaza ukuthi usebenza kahle athengana nezimoto hamba balalisa ama-BnB abaphika abanye hamba bathelela ngezifo abanye bashiya nezingane ayiphika. Uyeza umhla ukuphela iy'nceko ehamba ilala namantombazana babayisa amatendeni babaxhaphaza babalathi hamba bavula imilenze yonke le ndawo. Ngeke ubulale forever, ngeke uyilale lezi ngane forever. Uyeza umhla ukuphela. Uyeza uJesu wafika lafika lelo langa bafike bangacabange lutho. It was a business as usual. Then sekuphetile njengoba sikhuluma kanje asazi kusasa ekuseni ubani elimenyeziwe igama lakhe. That's why angikwazi ukulanda amandla obumnyama for ukushumayela ngoba noma ngawalanda amandla obumnyama ngibe nabalandeli abaningi abazongilandela balandela mina ngoba ngishumela kahle ngiba nabalandeli abaningi but nginalento ukuthi mase bangilandelile and then ekugcineni kwenzakala ngoba phela yonke into uJesu uthi umuntu mehlakaniphile uma efuna ukwakha indlu uhlala phansi ecalculate material ezomthatha ekwakheni lendlu kulento eyakhayo ngoba ongahlakaniphile uvela aqala isakhiwe bese uthi phakathi nendawo esabhise akha bese material iphela bese abantu bamhleke ukuthi wethu wenzani nakohlakaniphile kuyacalculate. That's why nalo uhambe libheke emshadweni asishadela ubuhle banamhlanje ubona namhlanje mawushada icabangela ikusasa. Yes umuhle usisi umi kahle unezinqe unama-hips ufundile uyasebenza uright but the question uma kusasa lo sisi lo kungenzeka awa nemoto ekhubazeka usazomthanda yini? Uma kungenzeka kusasa lo sisi aphelelwe umsebenzi uthando bakho noma uthando lwami lwakhele ekusebenzeni kwakho. So ke njalo masenza into sibuka isiphethe ukuthi kuyakwenzakalana ekugcineni. Bakhona osisi abangena emshado ngoba amadoda asebenza kahle kwaphela imshado kwaphela imisebenzi kwasho ukuthi uthando lwalungekho. Into eyenza lo mshado bekhona kwakungenxa ukuthi umsebenzi ngoba isiphetho sikhona. So it's a piece of advice nakubo bonke abantu besifazana ababona insizwa njenge God fear
man ukuthi uma ngenzeka ngelinye ilanga lo muntu lo ekhubazeke kuyophinda umthande yini. Verse number 7, 1 Timothy chapter 6 verse number 7, uthi umpostoli Paulo ngokuba silethanga lutho ezweni kusobala futhi singemuki futhi nalutho ngeke kuhambe nalutho. Bonke ubucwebe bakho igolide amaringi konke lokhu kudulayo lezi impahla uyigqokayo namagama uthi wena awugqoki noma kanjani ziyolala izinja ngelinye ilanga sewukhuphukile. Lo mbhede wakho adjustwayo onamahita nengubo ama-electric blanket whatsoever zonke le mizamo yakho le ndlu yakho likhande kade izulu elincane mhlazana uhamba uyophuma inqunu ungaphethe lutho abe ubogqokisa khona kuyobola emathuneni. Yabona impilo uNkulunkulu weze yasemphulu ukuthi uyena ogcinayo. You will leave everything behind. Konke kuyosala emuva. Osofa bakho ama-TV akho everything, imoto zakho everything that we have. Lento le ngifuna ukuyiqisha le khanda la kuphila uwazi ukuthi mhla uhamba yophumisa kwesigebengu esixoshwayo emzini waso ngeke uhambe nalutho. Ngisho nomphaka ukho umphaka uyobunikezwe wona uphuma kwakho mhlaza umsimakala doza ngala. Ngisho nomphaka manje ukuphuza uthi bamba la uyoba ungaphethe lutho, uyoba ngathi ubuye ejele ungaphethe lutho mhla ufike ekhaya. Ila uthola umbuzo ukuthi you didn't invest empilweni yaphakade. uJesu wasitshela ukuthi mawufuna uku-invest empilweni yaphakade nakekela intandane, nakekela abafelokazi, nakekela abafokazi. Asikho lapha impilo yethu sibuilda kuloko okulaki ithe kuphelela. Mina I'm here to tell you ukuthi the end will come. Ngicela uyi-imagine le ngelinye ilanga uyibeke emqondo nokuyikhandela isithombe ukuthi mhla uNkulunkulu ekubisa uyophumisa komuntu oxoshwayo ukuthi ungathathi lutho. Athi phone yami bathi yeke. Bathi khumula kwaleyo mpahla uyigqokile. Athi ngicela ukuthi bathi kuyeke. Uyoba ungaphethe lutho. It's when you will realize ukuthi umshikashika wakho owushikashikile impilo yakho yonke yayize leze if God was not part of it. Njengoba bangikhuluma nje buka ikhanda jikisa ikhanda lokubuka yonke into oyibonayo, double door fridge, bani iKia za BMW, iRanger, buka everything, buka la uhleli khona, buka le phone uyiphethe, uphethe bani baka uyokushiya ngelinye ilanga. Now kusinikeza esithombe sokuthi umpostoli Paul mathi asibheki kokubonwa impilo yethu, sibheke kuloko ongabonwa ngoba siyazi ukuthi okubonwayo kungokwesikhashana kodwa okungabonwa kwaphakade. While you are enjoying this temporary life, put it in your mind ukuthi it's temporary. Indeed it's temporary. Hlukumeza kwabantu is temporary. Verse number 8, Apostle Paul uthi kepha uma sinokudla. Lethe ngazi ngayijova kanjani i-understand ngendlela uNkulunkulu ayibeke ngayo enhlizweni yami ukuthi we understand. We are not saying ungasebenzi, we are not saying ungabi nezinto, but sithi ekudriveni kwakho kuba nezimoto zakho, everything that we have i desire yenyama ngoba imoto izindlo i desire yenyama, ukulangazelela kwenyama lokho akusithisa umphefumulo. So iba nanomqondo ukuthi uwele ngifuna zonke lezi noma nginazo, but makungangibalekele emqondweni wami ukuthi but ku temporary. So umpostoli Paul ke uthi sorry ku verse number 8 kepha uma sinokudla sinezembatho aseneliswe yikho. Ukweneliseka kusho ukuthi ungakufuna okunye, but ukuthi uma kuukuthi ngibalelwe ukuba nalokho angayenza ubuqili nobugebengu kwenzela ukuthi ngifuna okunye. At verse number 9, kepha abafuna ukuceba babuye bayela ekulingweni nasesihibeni ezinkanukweni eziningi zobula ezilimaza ezishonisa abantu ekufeni nasekubhujisweni. Nganza kwethu lokho kusenhlizweni nami tate maybe sofunda the last verse. Asithusa umuntu, asisabisa umuntu, but it's a
piece of advice. Nabafundisi bethu laba bamanipulate abantu bahamba baqola abantu bathatha imali ngeke baqole forever. One day you will stand before the Lord and account ukuthi yiloku inkosi yakuthume khona yini. Nabafundisi bethu abadumisana bodwa, they will stand one day before the Lord and account ukuthi nani ukuthathaphi lokho. Sometimes sibonakala njengezitha masikuza izinto engeke emzimbeni kaChrist ukuthi akwenziwa lokho. Namhlanje kukhandwa ama-gathering, kukhandwa izinto la khona kuzo-honorishwa abantu kuthiwa ibizwa kuthiwa yilento loku-honorishwa banikeza umqhele ukusebenza kwakhe. It doesn't work like that. One day they will account nalokho. Zonke lezi inkonzo 6 to 6 namabandla esiwaqalayo, wonke umuntu unebandla lakhe, everyone unesonto lakhe. Ngeke sibe namasonto kuze kube sekugcineni, kodwa ekugcineni ayophela amasonto. Bese siya phambi kwaSimakade siyo account ukuthi from the beginning kwangasonto kaNkulunkulu kwakuyizinto zethu. Ngeke sikhomelana ngamasonto siloko kunabantu abalanda abantu ngemithi, babalanda ngeluxana wathi call, babalanda ngamakhandi engulube ambelwe emasontweni bayibungu. Ngeke abantu baqhubeka baba yibungu forever. Those people that are following you, you will account ngemphefumulo yabo. Nabo bonke abantu abakitaza ngabatshela iqiniso. That's why uNkulunkulu ekhuluma noEzekiya athi bawubona umoni ona ungamtsheli iphambeko zakhe bese lowo muntu afe engalitholanga iqiniso, igazi lakhe liyobuzwa kuwe. I'm here to announce ukuthi wonke umuntu ethi mina don't judge anyone, but babethe babuke ngamehlo, liyofika usuku la khona everyone must account ukuthi wakhetha ukuthula kunokuthi ukhuluma iqiniso. Abanye bakhetha ukuthandwa kunokuthi bakhulume iqiniso. Abanye bakhethwa ukunconywa abantu ukuze bakhulume iqiniso ngoba kuyalambalambeka, kunenzondo la khona. You need to tell people the truth ukuthi but iqiniso lithi akusikho lokho. But the end will come. Siphetho siyofika. Konke imizamo yethu yonke nathi ngelinye kusho ukuthi khona uzwana wemnyama washona loyo kuphela khona bayokhohlwa ukuthi kwakhe kwabakhona uzwana ngelinye ilanga noma kuba kuphathi neviki noma kuba komgqibelo niyoba nikhona ukuthi uzwana. Abanye bathi yafa lenje, abanye bathi awulafi iqhawe, abanye bathi kanti uNkulunkulu yona bayasho ukuthi waze wafika uhambe ngobuqili phambi kwami, noma yothi ngiqhawula athi well done good and faithful servant. Uyophela. Ngeke sishumele uTikTok forever. Ukhona la uNkulunkulu eyovala lo mnyango ukushumayela, avala nomnyango okukhuluma kube umlando bese kusho ukuthi ngaphila kanjani khathini uSimakade wengiboleke so. Ngeke sishumayele forever. Uyovala umnyango ukushumayela ngelinye ilanga. Asifundeni verse lokugcina. Siphetho siyezwa. Mina empilweni yami ngiphila ngazi ukuthi angazi ngikho emhlabeni isikhathi singakanani. Ngiyazi ngelinanga ngizofa. Futhi ngafa ngingazachievanga izinto engicabanga ukuthi ngizoachieve empilweni. Futhi ngafa ngafikanga la ngicabanga ukuthi ngofika khona. So kusemzamini yami nesefisweni zami zokuthi ngicela ungelekelela Simakade ukuthi ithuba onginikezela lona engadlali ngaloku likhuluma iqiniso ngoba ngazi ukuthi ngiyofanini. Ningcono nina nithi mhlazana kwalunga lapha ekhana kuzoba right khona. We don't know ukuthi siyofanini. Sizingela mihla yonke uSathane sifuna move la ngaphambili. Thuba leli uSimakade asinikezela lona lokwenza kahle. Mshumayeli chapter 12. Mshumayeli chapter 12 from verse number 13. Sigcineni ngalo bofethu. Soba no life kusasa, if it's possible soba no life even on Monday. Senginikhumbule bafethu, senginikhumbule. Mshumayeli chapter 12 verse number 13. Atu verse number 13 naku kuphela kwendaba lapho sekuzwakale konke mesabeni uNkulunkulu nigcina imiyalo yakhe ngokuba lokhu kungokwabantu bonke. Kanibonanga. Amphinde verse number 13. Atisibonelana
Siphinde verse number 13. Naku kuphela kwendaba. Naku kuphela kwendaba lapho sekuzwakele konke emesabeni uNkulunkulu nigcina imiyalo yakhe ukuba lokhu kwabantu bonke. Verse number 14 uthi ngoba uNkulunkulu uyakuyisa yonke imisebenzi ekwahlulelweni kanye nako konke okufihliwe noma kuhle noma kubi. Amphinde verse number 14 ngokuba uNkulunkulu uyakuyisa yonke imisebenzi ekwahlulelweni kanye nako konke okufihliwe noma ngathiwa kuhle noma ngathiwa kubi. Verse number 13 naku kuphela kwendaba lapho sekuzwakele konke emesabeni uNkulunkulu. Siyandlula kusabeni amasonto, siyandlula kusabeni abefundisi, siyandlula kwesabeni eincwadi lezi ngama-membership whatsoever la sibhalwe khona lithi iBhayibheli uthi uSolomon asemesabeni uNkulunkulu, singagcini ngokumsaba bese sigcina imiyalo yakhe ngoba lithi iBhayibheli lokhu kungokwabantu bonke mhla kufika ukuphela uNkulunkulu uyakuyisa yonke imisebenzi nako konke okufihliwe ekwahlulelweni. Mase kuzwakale konke asedluleni esigabeni sokusonta, sedluleni esigabeni sokuzenzisa, asiphumeni kuma-Illuminati, asiphumeni kuma-cult, asiphumeni kuma-secret society, asiphumeni evakeleni lodumo nolokubongwa nolokunconywa abantu ngoba mhla kufika umhla wokuphela uSimakade inkosi yethu uyakuyisa wonke umuntu ngayo yonke imisebenzi okubonwayo nokungaboni nokufihliwe okwenzeka ebumnyameni. God will judge the motive behind everything or everyone who was preaching the gospel. Nabahlabeleli bethu nawo keyboard player bethu uNkulunkulu he will check the motive. Kodwa mase kuzwakele konke semesabeni uNkulunkulu singamhloniphi uNkulunkulu, akahlonishwa uyasatshwa, akagcini ngokusatshwa ke bese lithi iBhayibheli sigcina imiyalo yakhe. uJesu kuMateyu chapter 17 akusibona bonke abathi inkosi abongena embusweni wezulu kodwa kuphela abenza intando. The end will come. Mase kwakufika lelo suku lithi iBhayibheli uSimakade uyakuyisa yonke imisebenzi ekwahlulelweni noma kuthiwa mihle noma kuthiwa mibi. Singancomana sodwa sisodwa ukuthi lafiqhawe uSimakade wazi ukuthi uhambe kahle yini noma wenzela abantu. Miningi imishado uthi uNkulunkulu wakubusisa ngomshado uthi uSimakade uyazi le mishado le kwashadelwa imali, kwashadelwa ubuhle, kwashadelwa inkanunku. uNkulunkulu uyakuyisa yonke imisebenzi ekwahlulelweni. Lapho sekuzwakele konke emesabeni uNkulunkulu ngcina imiyalo yakhe. Lokhu kungokwabantu bonke. The end will come. Kubhlungu nganza kwethu lokho sikubona namhlanje kuma social media platforms. Sibuka abefundisi bethu, sibuka abazalwane bethu. 50% abefundisi bethu basebenzisa imoya emkhathi. Lot of them bathwele basebenzisa bahambe bothwala basebenzisa imithi to manipulate ingqondo zabantu. But I'm here to remind abefundisi bethu abasebenzisa amabhodlela nabasebenzisa izilwane ukuthumba ingqondo zabantu for their own benefit ukuthi but the end will come. La khona uNkulunkulu kuyogcina yena. All of these people that abamanipulate impilo zabanye abantu uNkulunkulu afuna ukuthi ngabantu bakhe. That's why I'm always advising abantu ukuthi mofuna ukuceba, mofuna ukuthwala hamba uyothwala yekela abantu bakaNkulunkulu. uNkulunkulu akafuni ukuthi ngabantu bakhe. Ngizokutshela noma ungaceba noma ungadriver ama BMW hamba uyolala eSanten but the end will come. And they know zonke inyanga esebenzisa imithi ukumanipulate impilo zabanye abantu, they know ukuthi kodwa uliyazi usuku Simakade kogcina yena. Noma bangatrend abaduma bayenza zonke lezi zinto, they know deep down their heart ukuthi they don't have peace because liyazi usuku olukhulu la uNkulunkulu wonke umuntu ezothi one line. And yonke imiphefumulo abayidukisayo yobuzwa kubo. Siyababona badumile bayonke into bayahlonishwa ba amakhosi
phezu komhlambi kaNkulunkulu. Check iy'nkonzo zabo abazenzayo. It's no longer about preaching the gospel. Akusekho endabeni yokumemezela ivangeli. Kungaba amagama abo. That's why benconywa banikeza nama award, because everything's about them. Uthi uJesu chapter 5 incwadi kaJohane uthi niyamkhonza kanjani uNkulunkulu nina enidumisana nodwa. So these things no longer about the kingdom, but it's about us. So everything ingami irepresenta mina, ikhomba mina, abantu bahlonipha mina kunokuthi bamazi uNkulunkulu. But the end will come. Yes, usuku, I'm telling you. Noma singaprovelana ama-point sibe neqhawe lami, isonto lami, kodwa kunosuku la kuyogcina usimakade. I'm telling you. And deep down your heart uyakwazi lo ukuthi likhona usuku oluzayo. Siyababuka kunalo dume kakhulu saKape Town, ubani lo mhlalo, ubani khona lo ukhethisa izinsizwa ezintombi. Yabona mzalwane lo umhlalo ubani udlala ngabantu ilanga libalele. Inhlizweni yami kube nokudabuka soba khona lo seSwazini uyibiza ngobani? Uyibiza ngathi oBarundo nobani Major V nobani lo. Lento nima uyibuka uyezwa inhlizweni yakho ukuthi lo mzalwane ukubuya ukuthi uyaceba abena zonke lezi zinto abana everything, but likhona usuku yobe emeyedwa twi. Ngalelo langa noma ngathi uphethe isigqoko washo umpongose, ngalelo langa noma ngathi uphethe isigqoko usigoqe kanje ufuna ukubonisa ukuthi yahlonipha uguqume ngamadolo ngeke kusakusebenzela. You will account. Lezi zinto mayibuka uyadabuka, ubuka inkulungwane zabalandela laba bantu. Bayelokhu yokitazwa ayikutshela iqiniso. Bahamba nama-boyfriend, bahamba no-girlfriend, basebenzisa imithi, baney'ntambo, abasizakali ndawo. Ngoba ivangeli elishunyelwayo liyimpumelelo. Any church that does not appoint you to Christ, phuma kuleyo ndawo. Ngoba indaba yikho ngenyama, indaba isemoyeni. Lithi iBhayibheli asibheki thina ukubonwa ngamehlo, sibheke okungabonwa ngoba ukwaphakathi okwasemhlabeni. The richest man in the world is not a Christian. The richest man in the world akawakhonzi namadlu. So impilo nokukhonza nokukholwa akuhlangene ndawo nokuthi uNkulunkulu ovula iminyango washo wacima kwasala ibanga. Bafowethu ambani oyilanda inyoka zenu, ambani nolanda ingulube zenu, ambani nolanda ipakupaku zenu, ambani nolanda igubhu zenu, nimanipulate abantu niceba niba nezimoto nilala kuma double store nama Sly Queen Inn ngoba amakhosikazi wenu ayakwazi ukuthi nithwele njalo kunezinto eziphakelwayo, kuneyintambo banamalada endlini, bayakwazi noma ngayidla le mali enibongwa ninconywa abantu enivela kuma poster niduma yonke indawo. Kunolunye usuku, kunolunye usuku. Kunolunye usuku. Leza lelo suku khuleka. Wena neSly Queen sakho, wena necrew yakho. Niyoma phambi kwaSimakade. It's a piece of advice. Now ucabanga ngokulanda amandla ngoba ufuna abalandeli kuyeke. Bayokulandela and then what? Egcineni kosuku kwenzakala. You will account. Ningi imphefumulo edukayo isokubhutshisweni ilandela amagaba wamazwi uKristu. And sifuna ukunikhumbuza nina ama-young lion enithanda ukuduma enithanda ukuduma nokubongwa nokunconywa ukuthi uMoses waxabana noNkulunkulu ngesizathu sokuthi lithi iBhayibheli wathi uNkulunkulu kuMoses hamba uyokhuluma edwaleni lizoveza amanzi ngoba kwakuyisiprofeto lesiya. I-disobedience kaMoses yayenza baxabana ngoba idwala njengoba umpostoli Paul ku-1 Corinthians chapter 10 athi idwala abalishayayo kwakuKristu. So ngoba balishaya kanye isiprofeto osasanele ngoba uKristu kwakumele ashawa kanye aphuma amanzi negazi ohlangothini. So uma ephinde elishaya uMoses idwala wayephambanisa isiprofeto. But ke into abaxabanisayo baxabanisa ukuthi uthi awungivezanga phakathi kwesizwe sakwa-Israyeli. Uthe wena mawufika esizweni sakwa-Israyeli wathi mina nomfowethu soniveza lamanzi. Athi for that reason ke awuyi ngoba awungivezanga. Ngiyabona abafethu lento yokuthanda ukudunywa nokunconywa nifuna ungidlalelo osofani lethola amanzi iguqa niphatha amaBhayibheli niyo account ngoba nina nizona izisebenzi, nina ningamakhosi emhlabeni kaNkulunkulu. Nifuna ukunconywa, nifuna ukurecognize endaweni anihleli khona kucaca ukuthi nikhona, kukhona nina. Nobani unamba bani emzimbeni kaKristu? Uthe uJesu angizelanga ukuzokhonzwa, nizele ukuzokhonzwa. Yimina ozele ukuzoseva. Angizelanga ukuthi kube khona abantu abaseva mina. Yimina.
But now sinabantu namhlanje abahamakhosi ababizwa oprofeta bafuna ukukhothanyelwa bawatshelwa nama-anda benzela everything because bahamakhosi emhlambeni kaKristu. But I'm here to tell you that the end will come. Yilawo yobona khona ukuthi uNkulunkulu akahloniphi igama landoda thizeni. uNkulunkulu akahloniphi igama lamuntu. Laba bangabanga izisebenzi laba yobona khona ukuthi uNkulunkulu uyelindele izisebenzi hayi amakhosi. Because umqhele wethu sekhaya uyena sina sisebenza sonke, all of us, mina nawe siyasebenza. Kuhluke ngokusebenza kwami ukukhuluma mhlawumbe okwakho okunye, but mina nawe siyafana. Kuhluke lokho esikwenzayo kuphela. Akekho umuntu ongcono kunomunye, akekho umuntu odeserve ukuthi treatwa sengathi ungcono kunomunye umuntu. Mina nawe sifana nethupha zegwayini. No one is better than anyone. Uyobona mhlazana sinikeza umqhele. Umuntu nomuntu uyoqhizwa njengokusebenza kwakhe. We have got people that are faithful ukusupport umsebenzi kaNkulunkulu ukuthi alihambe ivangeli. Umsebenzi wabo akumenza bengcono kunalo onganamali. Kunabantu umsebenzi wabo bayathandaza nokuba siyavutha sivuthiswa imithandazo yabo asazi bathandaza kuphi mhla zingaphi. We are all equal in the body of Christ. So there is no one who's better than anyone. Siyasebenza. Siyasebenza. Ukuthi unemali akwenza bengcono kunami. Ukuthi ngiyashumayela kwenza impengcono kuno-Asha ngoba lo-Asha lo wena yenza ukuthi kube nenhleleko la uyasebenza nawo uyoqheliswa njengokusebenza kwakho kwethembeka. Lezo lithi iBhayibheli kuko konke enikwenzayo kwenzeni ngathi nikwenze enkosini kuko konke enikwenzayo. So there is no one who is better than anyone. Amajuthi sesinikeze wona ngafana but akekho ongcono kunomunye ngoba sisemsebenzini sonke. Mhla kufika lelo suku silindele ukuyokhokhela ubaba ofika sibonge sonke. Siyekeni bafowethu le platform wantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe egameni likaJesu. Mawukhona la ongakholwa siyathemba ungenele ukuzofunda, but the end will come. Mvuka methula ngiyasho mina ukuthi noma ngathi sishumela kangakanani noma ngathi sivuta kangakanani uyeza lo esisebenzela lo mbuso kuyona yositshela ukuthi naze nadlala ngabantu. Uyeza njalo uma umi phambi kwabantu kumele ube nalo uvalo ukuthi ayiwana uNkulunkulu ngikushilo yini ofuna ngikusho noma ngikhuluma izinto ekumele abantu bayithanda. Lalela lezi intshumayelo kuma platform, lalela hamba uyolalela labefundisa abadumile, lalela intshumayelo zabo azenza abantu baphenduke emanyeleni abo zibenza bafile comfortable. That's why lezi intshumayelo udeka itafula phambi kwezitha zakho ukhuluma isifebe somfana, ukhuluma isifebe sentombazana, khuluma kumzi yomthakathi ohamba inyanga ayabona izithe kunokuthi alungise impilo yakho ukuthi but impilo yami nenkosi ayimile kahle ngisafocus e10 ngoba ukuma kahle noNkulunkulu kukodwa kunenkulu to be faithful phambi kukaSimakade. Kunezimpi eziningi ezigwemekayo ukuthi uthembekile kuye. Uyonyipha ukuthandaza lemthandazo emkhulu mhlazana wafunda ukwethembeka kuSimakade. Ukwethembeka kukodwa kuye kuyiweapon enkulu kabi. Uyoncipha nokuhamba bathandaza. Mhla wafunda ukwethembeka. Le platform abantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe. Bakhona la siyathemba ngeke lokuzofunda ekuphikisana. Phela kuyofika ngelinye ilanga. Sesilandile ipakupaku namanzi nazo zonke izinto esizithembayo. Siba manipulate abantu basinikeza imali sabanezinto zathenga imoto. Kodwa liyeza usuku la khona uNkulunkulu wathi usebenzisa ukuhlakanipha kwakho, wasebenzisa ulwazi lwakho ukumanipulate impilo zabanye abantu. uNkulunkulu uyakwazi lokho. Nganani bafethu kafishane ke sixoxeni bese siyaphumula kusile kusasa. So basinawo life kusasa nganza kwethu. Ngizathu ukuthi vele ngolosibili vele iholiday so basinawo life. Bakhona nabangenabo futhi mawukhona urequestile usho ukuthi urequest isixoxele the end will come. Ohambeni lwethu nasekukholweni kwethu sibuke isiphetho. That's why ngeke ngikwazi ukulanda imeeting oqala ibandla bese kwenzakala nekugcineni ngoba lukhona usuku lokugcina la khona uNkulunkulu athi wawungenzeli mina wawuzenzela wena. Angikwazi ukusebenzisa ama strategies. Sake sayishumayela leli vangeli emgwaqeni. We have got all the strategies to manipulate abantu nokubiza ama pledge and all this kind of things, but we know ukuthi uNkulunkulu uyakwazi lokho ukuthi we are manipulating people for our own benefit. Walikhona usuku lokugcina oluzayo uSimakade yosimisa sonke, but this thing it was for your own benefit.
uNkulunkulu uyakwazi lokho. Anibonanga. Bakhona naba requestile bafethu makhona requestile asho ngama accept. Sixoxe ngafishane kanza kwethu siphumuleni. Kuse senza lo musa. Makhona requestile bafethu ngicela asho uthi o requestile ngama accept lapha ezantsi. Sanibonanga. Sanibona. Yes, umhlaba kuphela. Sanibona. Mfoka Methula bhuti, asibingelele ebusuku. Dala agcinana nceba. Uyaphila fowethu, naku mic yakho ivalile. Bhuti. Uyazwakala fowethu. Oh, ngiyabonga Ncikwe Nkosi, ngiyabingelela abazalwane egameni lika Jesu. Network lengekho kahle, ngiyathemba ukuthi ngidawuvakala, but njengeNcikwe Nkosi ngithi angifakazele the message la ibekile enhlitweni yakho uNkulunkulu. I can feel it. I can feel it because moya ngcwele la kakhulumako kuwe nalakhuluma kulabanye abazalwane usuka kukhuluma kithi sonke. So ngi-understand le message lo isho ukuthi iyeda lisuku lokugcina, akunenzaba ukuthi sendene endleleni, but ngilento lengihlala ngitibuta yona Ncikwe Nkosi ukuthi sesikwendile konke, basishayela tandla, sesikwendile konke, sabonakala ngathi sende kahle, but uthini uNkulunkulu ekugcineni? Kuya ukwendekana ekugcineni, because uma silahlekelwe kuleyo mandate kusho ukuthi asilahlekelwe umqondo waNkulunkulu. Ngeke ngacabanga ngathi Ncikwe Nkosi kuleti insuku tanamuhla bantu banakile ukuthi bafuna kwakhe ema-auditorium, bantu banakile ukuthi bafuna kwakhe babandla lamakhulu nalahloniphekako, but sifuna sibute lo mbuto ekugcineni ukuthi kumzuzaphi uNkulunkulu lokho, ngoba uNkulunkulu akanandzaba ne-quantity kodwa ufuna i-quality. Bakhona abantu mhlawumbe besingabadzelela emhlabeni lebangenagama, because le nto ekwakhala igama Ncikwe Nkosi ngiyo lelidele abantu ukuthi bahambe bayothwala. Le nto ekwakhala igama ngiyo lelidele abantu ukuthi balandze tintfo letitinsita emabandleni, because they want to make a successful ministry. And leli gama lethi successful ministry kwenteka i-definition yayo engasile ukuthi define ezulwini, ngoba kufuna ukuthi lesikwendako bazalwane ukuthi nasezulwini sidefine siba ngilabanjalo. Angeke usiside ukuthi sibe ne-following. Mina nje lapha enkonzweni la ngikhonda khona, sometimes I'm being turned off la khona sokubonakala ngathi sizama tinombolo, sizama ukuthi bantu sibangedelele babe baningi, but i-question ithi noma singabangeda babe baningi basizisiwe yini, bayatana yini naNkulunkulu? Ayikho into lemnanzi Ncikwe Nkosi njengokuthi ushumayele umzalwana bese ubona kusebenza kwamoya ingcwele kuye, ngoba kusho ukuthi usuke satana naNkulunkulu, kusho ukuthi sone encounter namoya ingcwele, waze wabona amoya ingcwele sasebenza kumuntu. That's where we find our joy. Asijatshuliswa ukuthi iquku ukuthi silandzelwa abantu abaningi, but sijatshuliswa ukuthi uthini uNkulunkulu ngalaba bantu bekugcineni Ncikwe Nkosi.
siyawubudwa ngalethi dinto lento ekugcineni kufuna ukuthi uNkulunkulu abajabulile wake wasilobela kanto umzekeliso athi kwake kwaba namadara noma mhlawumbe umlomdzala lebekafundzisa kuhlabelela insizwa iseseyincane kuthiwa yahlabelela lasukuma libandla lashaya tandla layibonga ukuthi ihlabelele kamnanzi koja madara at the back noma umlomdzala at the back the conductor lo mlebe kafundzisa kuhlabelela bangajabulile kuyawuba njalo bazalwane nakuNkulunkulu wethu akunenzaba ukuthi singaqhwabela izandla singenenzaba ukuthi abantu bangasijabulela bangasiphakamisa akunenzaba ukuthi abantu bangasibita ngemagama basimabhulldozer basibite ngemagama ukuthi sima-generals of God but uthini uNkulunkulu hey bazalwane bekunqola ukuthi manje singabuke kahle phambi kwabantu but phambi kwaNkulunkulu sibe sinelifa laphakathi athi uKristu bekani ingcebo yenu ezulwini lakho lemasela nemaphangi bangekho khona yawusitani bazalwane kuthi ingcebo yethu siyibeke kule live sishayelwe tandla kule live kodwa ezulwini singawutholi umqhele yethu ngoba masihamba ngetinto lesithulele siyawubonakala titinhle emehlweni labanye bantu hey iBhayibheli ngeke Nkosi lithi ngalenyela ngaSawula kwake wahamba wathahamba ubhisa konke wabuya wathatha lokubonakala ngathi kuhle emehlweni akhe umprofethi waNkulunkulu athi hey so wentile umsebenzi waNkulunkulu ngoba bekaqabanga ukuthi ubhaqela uNkulunkulu athi ngikwende konke kakubhubhisa uthi ke umprofethi waNkulunkulu kwapha kwani umsindo lokhala ngasemva kwebazalwane kukhona tinto letiyawukhala ngasemuva sesicabanga ukuthi sikwende konke sesicabanga ukuthi siimpress ngayo yonke indlela kodwa tikhona tinto letikhala emva kodwa asi-impress senkulunkulu kungcono kujatshulelwa uNkulunkulu nekujatshulelwa abantu kungcono ukukhwabela zandla uNkulunkulu lethi siqhwabele bantu basemhlabeni ngoba ekugcineni we are going to encounter ekugcineni we are going to account before God ukuthi sentene emhlabeni kodwa ke namhlanje bazalwane ngiyabonga nje le message ngeke Nkosi ukuthi ingihluphile enhlitweni yami I should be a pastor by now ngeke Nkosi sekunemalanga ngilavangeleni I should be ordained by now but ngala kumithe ama requirements elive ngoba bangifuna ama requirements abo bangitshela ukuthi uma you want to be ordained you must meet these requirements and that but ngathi ngiyabuka ngathi akuwona ama requirements kaNkulunkulu ngema requirements afuna abantu kuyawuba njani ugcineni uNkulunkulu uyawujabula ngathi tonke leti dinto ngoba bekungcono kokuthi ngatiwe njengemshumayeli ezulwini ngatiwe njenge-ordinary member emhlabeni ngoba ngulowo lakufuna koNkulunkulu so ngeke Nkosi nje ngifakazela le message because this is a powerful message lelo likhuluma ukuthi ekugcineni siyawehlulelwa ngaleti dinto singahambi ke singajatshuliswa ukuthi abantu basiqhwabela tava singajatshuliswa ukuthi siphakanyiswe bantu singajatshuliswa ukuthi sihlale ematafuleni la ngasenhla ngoba khona abajatshuliswa ukuhlonipha kwelive kodwa ekugcineni ngabe uNkulunkulu ujabulile ngathi siyabonga ngeke Nkosi uNkulunkulu akaniphathe kahle anembulele lamanye ama message sisahambe. May God bless you. Amen. Bhuti siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu bhuti sisho njalo nganza kwethu ebusuku. Hayi. Kuyasiza bafethu. This is the kind of gospel that we need to preach. Ekugcineni kusuku kumele simbone uSimakade.